Hello guys, hello. Kade ngingale ku-Owami Bodley. Owami Entertainment lapho. So bengenza interview laphana guys, ngiyababona abaqhamuka khona. Guys, I really appreciate you. Can you please get a seat in this smallanyana couch, guys? Sihlale sonke, then sibone ukuthi sifika phi. Guys, abangazi, kade ngokwenza interview ku-Owami Bodley. Ngizomentiona, ngizofaka ama-handle wakhe la, nihambe niyobuka i-interview yami. Guys, leya nto leya, hey, mina kaze ngixakwe isiNgisi kanjeyana, ngane zakwethu, ngiyanicela aniphuthume nje khona niyobuka-ke host wenu axakwa isiNgisi. Animukeni, bukani mkhuba, bukani ngenzani, bukani. Buka, hey, isiNgisi bese ngiyisa laphana ngani, kodwa I was trying, guys, u-alerta noma ucaution abantu abangakaboni emhlabeni ukuthi abayobuka, hey, kunzima la ngaphandle. Hambani niyobuka episode laphana ku-Owami Entertainment or Owami Bodley. Ngizofaka ama-handle la kwi-description, ngane zakwethu. Ningakhohlwa ukusubscribe la abaqhamuka ku-Owami. That one who from Owami Ninjas, I really appreciate you guys. Let's get a seat together and enjoy some news that I'm delivering here. Guys, I love you so much, I love you so much, I love you. Please subscribe and do like.